Owayengumengameli uJacob Zuma uthi uRamaphosa wehluleka ukuthatha izinyathelo mayelana nokuziphatha komshushisi osola ngokudedela imininingwane yakhe yezempilo. UZuma uphinda asole iNP-ke ngokungabi nalo iqiniso mayelana nokukhishwa kwencwadi yokungafuni ukusa lolu daba enkantolo. Ummeli kaMengameli uCyril Ramaphosa u-advocate Ngwako Manetsi uthe kuyoba ukunyatheleka kwelungelo likaMengameli kulokhu kushushiswa kwangasese okufakwe enkantolo owayengumengameli Jacob Zuma. uManetsi utshela inkantolo ukuthi uMengameli unalo ilungelo lokungabizelwa enkantolo ukuze azobhekana necala. U-advocate Dalimpofu omele owayengumengameli uZuma nophikisa isicelo utshele inkantolo ukuthi phakathi kwezinye zezinto ezenza lolu daba lungaphuthumi ukuthi uMengameli engazivikela ngokwakhe kuleli cala enkantolo mhla ziyi-19 kwephezulu njengoba kwakusho amaphepha enkantolo. Kusenjalo iNPA izichithile insolo zokuthi ivikele uMengameli ngalesitatimende yasikhipha esichaza ngodaba lokungashushisi uMengameli. Inkantolo kulindeleke ukuba yethule isinqumo ligamenxe iholo lesi-9 ekuseni kusasa.